Eh. Manje bese ngifuna ukwazi-ke mina ngoba phela thina sazi mengabe imungoma yenza ishaye kanje ko 1.5 million views nalo sithini split isplitwa kanjani into kanje? Iy'mpethu ezinye izinto bafo zibuye zidinga lona iqiniso le-artist yabo. Kwesinye isikhathi thina awuma usamncane usakhula ujubulela ukuthi hey bo ngizokhipha ingoma nosibanibani. Kanti khona imali ekumele yabo. Kwezinye izinto manje ngathi zingaqala lapha ephepheni. Yabo okay ufisa ukusebenza nami ithini into yakho uyabo lonto yabo. Ngoba phela nami mhlambe sengilakhile igama yabo kodwa hayi phela nje nga ithi khona okuncane mhlambe yabo lonto. Kube ukuthi mhlambe khona izinto enibhala phansi. So mina nje ngake ngitshela ukuthi mfethu hayi umjida vele nawe uzoshaya iqiniso ngendlela yakhe. Nabo ngangayinaki into eziningi yabo lonto. But ke kodwa ke mfethu so selilonke nje kule ngoma nashaya no Big Zulu 1.5 million views awuzange uthole lutho. Hayi ngabe ngiqamba amanga bafaka akukho engake ngikuthola. Akukho engake ngikuthola.